Lensizwa le ingene ku-life izolo ingena lensizwa okuthiwa uGhost. Ngabe ingena ku-life kwavela ukuthi lensizwa iqola abantu mayibaqola abantu imali ezinkulu uthi imali akaqola umuntu enkulu 100,000 or 5,000 or 2,000 uthi ke yena ngokwakhe uthi mayisengenile ku-life baqale bakhuluma naye bephethe ibhamu ade bekhona bephethe ezinkulu nezincane bamshaya qala base bembhalela phansi ukuthi akangcolisa igama lami angcolisa igama lalensizwa angcolisa igama labadokotela ubani umuntu noKing Zosi. So manje ke sesimfune thina samthola sahlala naye phansi sangena ku life njengoba siku-live ngase ngithi mina ngendlela umuntu abedinwe ngakhona bekuwabhawuthi ukuthi vele amshaya ngathi mina no ngoba umthetho uyasebenza ngendlela sekwaba nomthetho eSouth Africa asimenze ivideo bese size police station sizocela i-advice uthi kuGhost ke ngeke akwazi ukuthi simbone namuhla uzobuya kusasa sempumalanga besifuna kube uGhost kube yimi kube lensizwa kube uyena ebese kuba namaphoyisa azoba khona ngoba njengoba muyiwa lapha sinabalandeli sinabantu esihamba nabo singathi sithi siyafika usathane lapha kudutshulwane iphinde kungenele amaphoyisa sizocela leyo advice ngisho ungena ku-life athi ku-South Africa njengoba eqola abantu uyidla nathi uhlangene nathi siqola abantu thina simholelayo ofuthi mina ngiqala ukumbona namhlanje angimazi ngabona nje kanye kwethu to be honest nama-TV show nayo engakhokhelayo abantu bayangibuka njalo ngomgqibelo bazi kwi-show zami bebona ngisiza abantu ngenzani makuzoqhamuka umuntu athi uskema abantu udle 100,000 usebenza ngaphansi kwegama lami angelala kuyimanje ngifonelwa abantu bathi bafuna iy'mali bayakwazi ikhaya that's why uvukile ngawumfuna ngathi sengimthole ngakuqoledlamehla ngathi ngiyenzile ingqondo ngamthola ayincane le nto le yabo iphathi iy'mpilo zethu nalo Ghost abayenze naye lento izolo sesimfone sembuya kwakhe mina udrayivile imoto namaya kwakhe ngamshuthela namakhamera ngamtshela sengifikile abamtshela ukuthi ngiyamfuna uma engafiki engawenzi lo live asitshela iqiniso abantu ukuthi bayenzele lo kubaluleke ngabantu so sizele leyo nto ukuthi kusasa kunokwenzeka ukuthi sibe la sihlangane naye njengoba nathi unezibhamu zakhe nathi siyagada namathi saba namagadi ethu nathi so sicela ukuthi umthetho ungenelele ngoba kungenzeka kuningi nami ufuna ichazele uGhost kahle kahle ufuna ngibangithola kahle kahle shuthi imini waqalwa mona uGhost uyabona ngana ngokuthi mafika ipatient kumele lo msebenzi wami ekwenzayo ngingakhiphi iproduct yami ngiye ekhemist yakho uGhost uyabona ngafike ngathenga iproduct yakhe ngayinika ipatient ekade ize kumina la khetha khona ujaji angikwazi mina ngudoctor jaji ngisebenzisa iproduct komunye umuntu nginike omunye umuntu so uGhost wayizwa lento leyo indaba yaqala ngokuthi shuthi mina bengenza ukukhoshokosha ngama-products ngegama lakhe ekhemist yakhe okay fine wathi ngiyadingakala ngiyafonela ngalokho engikwenzile so engalokho engangithole so nami njengoba ngilokho ngihamba ama-radio station ananibalayo besho abantu ukuthi hayi uwabona ukuthi uyatrend uwabona ukuthi uyatrend mase ngiyabheka ephelijini Dr. Jaji uyadingakala ngiyakufuna ngicela i-address ngingamniki ayishiyikwenzisa ukuthi into edasi sikulethela thina ubulungisa obunganani siyafunayo so ukuthi kusasa kwenzakalani wena uGhost wenzeni kwena wenzeni ekhaya uGhost ufike ekhaya ephethe ikhali neney'nkabi zakhe yabo mefika ekhaya bangithathi bangisa ngakwakhe kamakhosi esigodlweni sakhe esikhulu uthe bakushayile nje yes ngizokuchaza lokho bani so uma ngifika ngakwakhe esigodlweni esikhulu ngishayile mina bami ngqale ngashaya yabo njengoba ubona ihlela mvukela no akawamthethe shawulo ngisashaya saqeda ukushaya kwaqala ukukhuluma indaba ye-products okay i-products ayikhuluma sayidlula mase kwathiwa okay njengoba phela ngangipostile fanele phinde ngishaye ulayo ngitshela abantu babo ukuthi sengikutholile yes ngathi anginankinga nalokho wasilalela uzokhuluma kanje wena usho kanje usho kanje usho kanje usho kanje uyakutshela yena izinto efanele ngizisho base serekhodi nakho yabo bengikhonjwa yibona nama-bodyguards nezibhamu zakhe yes nomphakathi wangakubo yes ngazisho izinto ebekuthiwe ngizisho ngikulo msebenzi lo wokuqola ngisho ukuthi ubaba uDlamini Nkosi ngidla naye isimali ubaba uDlamini umzimkhalimani ngidla naye isimali wathi angene kwi-page yabo wafika waveza isithombe sabamdlamini lapha basithole basho ukuthi awunangu uyena lo nihlangene nidle imali washo wathi angibali ubaba udokotela uKing Zosi ngiyithathele ishuthe lokushutha kwezinyanga yes kanjalo so amagama abalekile including nelami but abantu engcole kakhulu yilapha
okwaba laba bakhona esikhona nabo so uGhost asimtholi akoba babayile kwa Ghost bangamtholi uGhost Kwinganza ukuthi siphila ke ezikhathini ke ezinzima kakhulu this time around. Okay, kuyona ke nje ngizothi leminyaka izikhathi zokugcina okwangempela la njengoba ke kade nibona lama video lawa trend ke I think live I think babe more than mhlambe 3 if ngingaphosisi benziwa ke abantu abahlukahlukene. Lo mfana le wokuqala uthi ke he was forced by labantu ke engizothi ke uGhost angimazi kwaleyo Ghost lo I don't know ngazo ezinye zazo lezi inyanga ezibalulwayo la o judge what bonke labo angibazi but ke angibaziyo ibo uDlamini kanye naye uMzimba uKhalimani uyabo ibona abantu ke ngempela ke engeke ngibabone nakhona futhi ke angiyazi imisebenzi yabo emgakanani but ke ngeke ngizwe kuthiwa bayasiza njengenyanga. Okay fine, sebezakheleke udumo kakhulu ke sebeyaziwa futhi they are very well known popular khona la eNingizimu Afrika njengabantu ke ababelaphi bendabuko. But then ke ugcina kwenzeka njengamanje ukuthi ke angathi baqanjelwa amanga baqanjelwa ke abanye ke abantu just because ke they are using or else they were using their name yabo ngendlela ke engafanelekile ukuthi ke bengabeke amagama abo abengcoliswa ngalendlela ebengcoliswa ngayo. Kodwa ke uthi lo mfana ke ubefosiwe ndike ube kahle ke ubenziswa ngenkani lento ke akade yenza or else lo live akade wenza live obowenziwa kodwa ke ngokuchaza kwakhe mayisekhona ke kule video yesibili uthi ke ubekade ke enziswa ke leyo nto leyo kodwa with force ebisetshenziswa ke kuyena. Mina njengalezi ke kuvele kuba nzima ke ukuthi ke abantu bakholwe because nawe usuke umuntu ke osuke waqala ngokuthi ke ugange noma ke udlale ngabantu, so it will be very hard for lo mfana ukuthi ke agcine sizakele. But futhi again I feel like kuzoba khona ke ingxabano serious ngalendlela if ever ukuthi amaphoyisa wangenelele, if ever ukuthi akukho bantu abavulelwa ke icase ngalento le noma ngalezi insolo because lento le ithanda ukuthi ke ijule ungayibuka mhlambe ke kuyinto ke light but ke uqolwa kwabantu ke imali kuyinto ke vele esiyinsakavulela umchilo wesidwaba yabo. So into ke vele abantu ke abaningi asebe used to yona, baningi abantu abenza lezi zinto, baningi abantu abahamba beyothenga imithi emakhemist then uthola ukuthi bazenzela izinto zabo baqamba manga ukuthi igubhu wara. So ngoba kuyiyona ndlela abantu abakade ke sebekholelwa kuyona ukuthi ke imali esheshayo ingatholakala ngalolo hlobo lolo, of which it's not true kwesinye isikhathi ngempela yabo. Ukusebenza kanzima kwakho ezumuntu ikona okwakhela ke ama benefits are right empilo, hayi lento ke abantu abakholelwa kuzona nje esikhathini samanje yabo. I think abantu kuya ngokuya kodwa ke nemqondo yalahleka ilahlwe yiko ukuthi ke abantu bayavilapha ukusebenzisa ke imqondo yabo to earn imali, ngisho kuthiwa uqashiwe but ke uthola ukuthi wenza ke ucash or reasonable ukuthi ungakwazi ukuphila ngaleso sikhathi. Anyways bafethu, mina ke with regards to this issue mhlambe ke ababhekene nayo lapho fethu, what do you think will happen or what can be or what could be a reasonable solution to what lento lena ke? You can comment down below and don't forget to subscribe to this channel, don't forget to like this video and also share the video if you find the video informative. Thank you very much.